Sanibonani la ku-One Shop Phakama, Ibingelelo Sifundo. Igcokama elisha lidlulisa ukubonga kakhulu kubalandeli bamaskandi nakumacece abasha. Lithi, ngiyabonga kakhulu nibathokozele kakhulu abafana bami kulo nyaka. Ngiphinde ngixolise nakulaba abezwakalisa ukungenami ngomacece kabadala bamaqanda. Ngithi nje yobe kufundwa ngamaphutha bafowethu. Ngiyabaxolisela nje abafana abadala. Lesi yisifundo sokuthi nazi ukuthi mina yonke into engiyiqalayo ngiyayigcina, futhi ngigcina mina ngomqongo wami ngiphika inkani lize izwe livume lithi duyaze. Nize nihloniphe njalo izinqumo zami mabhinca, mina ngiyaqasha futhi ngiyadiliza clean. Lisho njalo-ke igcokama elisha nje, libonga nje kakhulu-ke nomacece-ke nokusaphothwa nje kakhulu abalandeli bamaskandi. Siyacela nje nawe mbukeli wethu suke sizwe nje umbono wakho ukuthi wena bezwe kanjani nomacece kabasha. Cela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa uku-like noku-subscribe nokukhomenta mbukeli wethu. Ngiyabonga. Shona, Dali, shona.